Nixim Africa sanibonani Dumelang Abusheni and hello. This is Dr. Oti ngadla stimule esikhulu kanda enkulu. Nyanga enkulu yaseGoli nyanga enkulu yaseNingizimu Africa. The greatest DBR of our times. The oracle of God. Inkosi yamathongo. Sawubona. Dumela. Abusheni. Hello. Mole intenja udumisa ngwaneso. Mhlambe ngubulisa usemotweni. Mhlambe ngubulisa usekhaya. La kunembobo khona. Mhlambe ngubulisa usemsebenzini la ufuna uqoshwa khona. Mhlambe ngiyakubulisa wena sisi uthengisa umzimba usemafletini usenzela umuntu. Mhlambe ngiyakubulisa under abuse from umyeni wakho lo songamfuni. Mhlambe ngiyakubulisa mntaka baba usenhluphekweni naseyinhlungwini. Mhlambe ngiyakubulisa ushonelwe. Njengoba ushonelwe kunzima wayiputsa lori ana utlapata motho o kaeng. Mhlambe ngiyakubulisa uyagula. Ubethe ngwakula. Mhlambe ngiyakubulisa umyeni wakho ukupregisila kushiya nezingane. Mayibabo nkosi yami. Mhlambe ngiyakubulisa kuyimani babengane ukushiyile. Since akhole Friday namanje awumazi nokuthi kuphi. Mhlambe ngiyakubulisa usebunzimeni. Awuyazi nokuthi kwenzakala ini. Nalepino ngamaXhosa engibinere ondiya chababa ngala malangabe ondiya chababa ngala malangabe othumelu Lazaro othumelu Lazaro awuthumelu Lazaro awuthumelu Lazaro diya chababa ngala malangabe diya chababa ngala malangabe. Mhlambe uyasha la ukhona. You are even thinking ukuthi kungqonile kumyeni wakho. Ubona remonoki motlele because of useless. Phambi kwamehlo akho nakumndeni wakho. Kunamadoda amanye useless. Ba useless ekathi le ngwe makatsanga. Kunendoda ekumele kusha noma kuyi Father's Day umushape ka bomb. Uyishaye ngebomb lenja ngoba nje ufada ngoba nje uyazalisa. But akanawo ama-qualities wokuba ufada. Ufada njengamehlo nomlomo. Nangalento engaphambili engenamsebenzi. Kindate fela ka rotswetsi. Mara ke lo function. Bakwethu akekho umuntu ofuna ukuhlupheka emhlabeni. Akekho umuntu othanda ukuhlupheka emhlabeni. But if you enjoy la alama video kusakho ngayeka khehla sikamamela. If inhluphe uyayithanda futhi uyenjoy, ayi ungadlula. Channel siyaha, ungadlula. Ngasekhaya ungadlula. Ungadlula khehla. Akekho umuntu ofuna ukuba ngenyawo. Angabi nemoto, akekho. Awuna moto, awuna muzi, awuna nja, awuna kati. Hauna koloi, hauna ntlu, hauna munna, hauna msadi, usekoletini. Kanti kahle uphilelani. This is a question of which each and every day umuvuka kumele uzibuze yona. Uphilela ini? We only live for one purpose, imali. Imali and sex. Ana kuisi kwa lekwa. Bata ujetsa maka mo lefatsheng. Life it's all about money and sex. There is nothing else. Life it's all about money and sex. Through sex you bear children. Through money you buy a house. Through money you eat. Through money you wear clothes. Through money you are able to give at your church or at any organization unikele kuyo. Besides sex and money, ayikho into ezele emhlabeni. Utletsi nyengwe. Utletsi. Ayikho enye into ezele emhlabeni. Money nokulalana nomfazi wakho nomyeni wakho. If awulalani, awuna mali, awuna moto, awuna ndlu, awuna mfazi, awuna ndoda, uyangidinga. Wanhloka. Nakubathi uyisa kwale kwa uyangidinga wanhloka. Uyangidinga wanhloka. Wanhloka.
if awuna mali, awuna mfazi, awuna ndoda, uyanginida. I promise you uyanginida. So tabeni sikofela mamela ngoniso. Ngibuye nento ezweni lase Zimbabwe mangihambile, ngabuye nento enzima kakhulu. Impande yakhona ngiyibiza ngokuthi isicathulo semali. Isicathulo semali, this is what you do. You buy a new pair of shoes. Pair. Uma uqeda uzana la ekhaya kaWoti. What do we do? Ngifuna ngizwe kahle. Uma uyindoda uthenga icathulo zamadoda ezilingana wena, your own size. Uma umfazi uthenga icathulo zabafazi ezilingana wena. Kodwa I need icathulo lezi. I need isicathulo esi-sharp nose noma isicathulo isicathulo siyeta samuna oright awule monna. Uma umfazi I need ama-heels, high heels. Lama heels lawo I want you ukuthi kube ama-heel sharp. Sharp. Ama-heel wathandayo. And saying something of which is a bit expensive from any kind of shoes of which you have. This was going to happen. Dietatse sozithatha sihambe samba nawo ngikuyisa kuphi emathuneni. Uma sifike ethuneni lezi icathulo sofaka 1 ethuneni. Uma qeda ukufaka 1 sisikhiphe sifake 1 sishiye lapho. Sivusa lo muntu esemathuneni manje isicathulo semali, money shoe noma the shoe of money. Sivusa lo muntu esemathuneni. Lo muntu masimvusa uyahamba lo muntu bese uyatsho ekulandela imali. Uma lo muntu uyalandela imali, lo muntu lona isignal yakhe, network uyibamba ngesicathulo. Ile mpande engifundiswe eZimbabwe. What you do, lesicathulo sakho uyasithatha mntanami, ufike usifake kuphi na, kwi-bag. Leyo bag leyo ile bag la kuzabe kungena lezi zinto ezilandwa kulo muntu loza kumthuma ukuthi akulandele imali. I'm talking about isicathulo semali. Isicathulo semali ndakababa siyasebenza. Siyabayenzela abantu izinto. Ngikhuluma ngento esengiyithestile esekuyukuthi nginayo la ekhaya. I'm not talking about something which ngutshela ukuthi ama fairy tales. Nginaso la ekhaya njengoba ngikhuluma nawe. Lesicathulo semali uthenga a pair of shoes ozithandayo. Sishiya 1 ethuneni. Lo muntu lo uma eletha lezinto lezi kuwe udinga isicathulo ukuze kwazi ukuthi egijime. Wena udinga isicathulo lesemali ukuze imali ize ikulandelele. Imali izifike kuwena la ukhona. Sipukusela sama sihloka siyeta mara 1. Le wena uhloka 1 kanqu. Sipukusela sama sathi chelete sibuye nale mali sifake la endlini. Sihlande le mali sibuye nayo sifake la endlini ngendlela khona yomoya. I won't say much about this thing. Noma about this issue. Kusuka kuwena ukuthi do you want to suffer or do you want to change your life for good? Awuzibuke. You can't even wear isicathulo sika 4,000 rand. You can't even wear isicathulo sika 8,000 rand. Uyoze ufe ungena moto, ungena muzi, ungena lutho. Into ebizwa ngani leyo? Uma uhleli wedwa nje uqabanga. Mina I'm telling you, if you good, you have to take a loan. Take a loan for something of which you can really invest on. Into ezokwenza ukuthi ube right. Dr. Hoti ngiphethe imali engange 30,000 rand, woza nayo ngikhandele lento. Mkhulu ngiphethe imali engange 40,000 rand, woza nayo ngikhandele lento. Mkhulu ngiphethe imali engange 20,000 rand, woza nayo ngikhandele lento. Mkhulu ngiphethe imali engange 50,000 rand, woza nayo ngikhandele lento. Ebunyangeni mina ngisebenza njengomuntu ukuthi ngumsizi wabantu. By so saying, I'm trying to say to you, uma uze la ekhaya kaWoti, any amount of money oyiphethe kukhona engizokunika khona. Khona into ezophuma nayo. But kuyimanje please make sure that uthola isicathulo semali. Isicathulo semali siyasebenza. Isicathulo semali sinamandla. Isicathulo semali siyayidonsa imali. Lesicathulo what you do,
each and every time uma imali iqeda kungena uyasikhipha usifaka enyaweni lakho, ulala ngaso ubusuku bonke. Ulala ngaso ubusuku bonke. Maye ukuthi unomfazi ophaphayo noma unendoda ephaphayo, uyahamba uye hotela nje once in a month, uzabe unemali vese. Awudingi mistake. Umuntu onemali hlezi busy, ulale emahotela. Uyasithatha ehotela ufike ulale ngaso ehotela. Just once in a month. Usifake enyaweni lakho. Uma usifake enyaweni lakho, loya muntu loya kuyena uyajabula. Uyajabula. Lale ngaso C1. This Dr. Uti ikhehla lamakhehla inyanga enkulu yaseGoli, the greatest dibia of the African continent. NgiseGoli 180 E&M Road, Mondio, Johannesburg. That's where I am. Ilagwa nangisiza abantu khona. Bakwethu ama-bank ayavela kamkhuluti. Nanoma umuntu ukuthi awudingi anything from mina. But lama bank law, sometimes just plant your seed. 500 rand, 1000 rand, 2000 rand, 3000 rand, uzobusiseka. Impilo yakho izoshintsha, into zakho ziyokwenzeka. Ngumprofeti wakwantu, ngumuntu okwazi ukubona izinto ezingabona abantu. Ngiyathokoza.